Ngibingelele ibandla likaJesu lonke egameni elihle lomfana uJesu Kristu. Amen. Amen. Ngibingelele ubaba ngala abaphathi bamakhaya nePrince. Amen bazalwane. Ngizile ukuthi awekho amakhehla. Ukhona iPrince. Amen bazalwane. Princess ngibingelele umama bonke egameni elihle lomfana uJesu Kristu. Abantu abasha bonke ngelihle igama amen bazalwane negenge encane egameni kaJesu nabazalwane ngala abashayi bogubu sebabingelele egameni kaJesu nabazalwane ngala nabasiphathele indumiso awusithi haleluya bazalwane ngibingelele ibandla lenkosi amen bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngibe umzalwane kanye nani amen bazalwane ngikholwe kanye nani ngazane noJesu kanye nani. Amen bazalwane benginganazi noma benginganazi kodwa ngenxa yeSu bazalwane senjani sesiyazana. Amen bazalwane. Thina ke bazalwane sika abantwana bakaNkulunkulu njengoba sela. Sihlanganela ukuba sizodumisa yena simnikeze udumo olumfanele. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Sibingelele ke nomphakathi ke okhona kule ndawo endaweni yaseSpringfield. Amen bazalwane uba bekhona siyababingelela. Amen bazalwane. Nabazalwane ke mhlawumbe ongenzeka ukuthi asikwazanga ukusho mhlawumbe abafikayo phakathi kwethu namhlanje nabo siyababingelela bonke egameni likaJesu. Amen bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke sesikhona kule ndawo sizokhonza yena. Amen bazalwane. Ongadazi mhlawumbe noqala ukubona igama lami nguNkosinoxolo. Amen bazalwane. Sengisho kugogo nabobaba. Amen bazalwane. Bese kuthi ke kwabasha kwabancane ngobaba kubona. Amen bazalwane. Gogo ngundodana kanjalo kanjalo. Amen bazalwane. So ke siyambonga uNkulunkulu ke ngalesi sikhathi engisitholile bazalwane ukuba ngizokwenza lokho uNkulunkulu athi angikwenze phakathi kwebandla. Amen bazalwane. Ngenxa yokuchitha ixesha bazalwane bengathanda ukuthi sivule amaBhayibheli ethu sivule incwadi yamaHebheru. Amen bazalwane. AmaHebheru 12 uma kungenzeka umzalwane ongangifundela angifundela amaHebheru. Amen bazalwane. Oh Nkulunkulu simangate so ingangithi ke asivuleni amaBhayibheli ethu angifundele umzalwane kodwa before mhlawumbe umzalwane angisho ukuthi bazalwane ngubaba ngishadele. Amen bazalwane ngonkosikazi nabantwana. Amen bazalwane. Ngiyindoda emfazi munye. Amen bazalwane. Akekho umuntu yena kuphela. Akekho umuntu. Amen bazalwane. Animazi nomazi ngumila. Amen bazalwane. Haleluya. Hayi khona phakathi kwenu bazalwane. Yasemasontweni ukuthi singamba khona hayi hayi ngeke sizizwe hayi ngeke kanjalo.
Uzoshofa bazalwane. Hayi kodwa manifuna ukumbona usengasuka umuntu. Amen bazalwane. So sembonga uNkulunkulu. Amen bazalwane. Haleluya. Ngicela umzalwane khona kuma-Hebrew lapha ngicela angiqalele lapha ku-level kodwa befuna ukuyithile lapha u-36 lapha ku-36 bazabona lapha kuma-Hebrew. Amen bazalwane. Hebrew lapha uyabona ngehla ku-12 ngale ka-12 ngehla ka-12 36 yebo bazalwane. Hebrew level 36 sekukora kahle kahle lapha ku-12 la ngikhona bangizwa bazalwane. Mahebheru 11:6 36 abanye balingwa ngokujivazwa nokushaywa, yebo nokuboshwa nokufakwa etilongweni. 37 bakhandwa ngamatshe, banqunywa ngesaha, balingwa babulawa ngenkemba, bazulazula bembethe izikhumba zezimvu nezezimbuzi, beswela behlushwa bephathwa kabi. 38 izwe elingabafanele bona bebehamba emahlane nasezintabeni nasemihumeni nasemigedeni yomhlaba, labo bonke befakazelwe ngokukholwa, abazuzanga isithembiso, ngokuba uNkulunkulu wayesibonele okuhle kunalokho. Amen. Amen base ngicela mhlambe babu baligothi umfundele tata. Pause. Bambike babesenziwa ihlekisa benyakatho ngezikolo ke bafiswa imixokelelwano nentolongo, baqulunqwa ngamanye basafa behamba bayelwa, bafa ukubulawa ngekrele, bahamba ngeengubo zeegusha nangeenqaku zeebhokhwe beswela, babebandezelwe bephethwe kakubi elalingabafanele ihlabathi, bedinga koozintlango loozintaba loomixoloba nakwimingxuma yomhlaba. Aba ke bonke bathi nakuba babengqinelwa ngalo ukholo abazuzana nabo. Amen. Amen bazalwane. La sifunda khona la ngithi aqale khona babomi. Kulabazalwane abahlushwa. Amen bazalwane. Uma behlushwa abahlushelwa ngenye into. Bazalwane. Angani uzobaleka mshudela lapho ngoba umuntu othanda umntana. Amen bazalwane. Abazalwane lithi iBhayibheli babehlushwa. Amen bazalwane. Behlushwa behlukunyezwa. Babengahlukunyezwa njengoba kuthiwa babethe uNkulunkulu. Kodwa babehlukunyezwa ngenxa yevangeli. Bezingelwa abazalwane bebulawa ivangeli. Lithi iBhayibheli baze babaleka. Abazalwane bahamba bayocasha emiqolombeni. Ngoba bebalekela abantu ababekade bemelene nentambo kaNkulunkulu. Abazalwane lithi babesohwa amakhaya. Yazi abazalwane ukuthi babehlukunyezwa, benkuni inhloko, benziswa into ezimbi phakathi emphakathini. Kodwa abazalwane abayekanga ukushumayela ngalo lelo vangeli. Akutanga ngoba bejivazwa kukhulunywa kabi ngabo, bebakhuluma amagama amabi, bakwabenza nokuthi bangaqhubeka, kwathi into bayenza abazalwane baqhubeka. Abamanga abazinjwanga abantu kodwa baqhubeka bashumayela ivangeli. Haleluya bazalwane. Amen bazalwane. Lahlutha ibandla lenkosi, bahlutha abantwana bakaNkulunkulu, behluthela into eyodwa, ukukholwa yinkosi uJesu. Babanquma amakhanda, babasaha. Awucabange bazathina sesiphileni esikhathini esimnandi la khona sesingahlukunyezwa khona.
kodwa ufumana ukuthi umzalwane wenza into ayithandayo ngexesha afuna ngayo. Kodwa kunabantu abalifela lemvangeli. Labazalwane laba baqhubeka bemkhonza uNkulunkulu behlukunyezile. Bathathe basuke egawini bayobekwa amabala kodwa bayekanga. Amen bazalwane. Baqhubeka baphikelela bashumayela ngaye lo Nkulunkulu ongafunwa abantu. Amen bazalwane. So ithina-ke bazayini esivimbayo uma singakhulumi ngalo Nkulunkulu asamkholwayo. Haleluya. Thina bazalwane sesiphila esikhathini la khona umuntu esenzela umathanda. Yeso bangcwele. Sesiphila exesheni la khona umzalwane esenzela noma into onayithandayo. Uma kuthi uya enkonzweni yayo mayingayifuthakali. Ngoba vele into akhona kuya ayiwona umthwalo kuye. Uyayenza ngoba nabe ebhorekile. Yeso bazalwane. Exesheni esiphila kulo sandele ngabazalwane abangazi ukuthi kunabantu abahlupheka. Behluphekela umbuso kaNkulunkulu. uNkulunkulu wami wenza ithuba bazalwane ukuthi singavaleleki ngaphandle. Amen bazalwane. uNkulunkulu wenza indlela ukuthi noma labazalwane zazenzeka lezi zinto uNkulunkulu wenza icebo lokuthi nathi bazalwane singasali ngaphandle. Nathi sibane kanye nabo embusweni kaNkulunkulu. Awufundela u40 mzalwane khona lapha. Ngokuba uNkulunkulu wayesibonela okuhle kunalokho ukuze bangapheleliswa ngaphandle kwethu. uNkulunkulu lithi iBhayibheli wayesibonela okuhle kunalokho ukuthi bazalwane kungasileli noyedwa umuntu ukuthi angawutholi nomusa. Kodwa uNkulunkulu wenza indlela ukuthi nokuba kunamadoda ahlupheka noma abahlusha behlusela ivangeli. Kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi kusenabantu osamele bangene kulo muzi kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Kodwa siphila esikhathini esiphila kusona bazalwane. Umuntu uzenzela imathanda. Bazalwane makuthi uyafuna ufakazi yafakaza mayithanda. Ngoba vele akukho kumkhathazayo. Asiqhubeke mzalwane ufundeleke uve ulokhuza lapha ku chapter 12. Amen bazalwane senzohlala phansi. Amen bazalwane ziba mude kakhulu. Mahebheru 12 verse 1. Ngalokho ke nathi lokhu sinefe elingaka lawo ofakazi elisaqileyo. Masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubekezela kuloku kuchintisana esikimiselweyo. Yebo qhubeka mzalwane ugcine ku3. Sibhekisile kuJesu umqalisi nomphelelisi okholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Amen bazalwane. La iBhayibheli lithi ngalokho bazalwane sinefu. Uma kukhulunywa ngefu ke bazalwane akukhulunywa ngefu leli sibhakabhaka. Abaleli sesibhakabhakeni. Uma kukhulunywa ngefu akukhulunywa ngaleli. Leli ifu leli lisuke lisifikele ekutheni intanga malishisa. Lilokhuze liphinde lenze njani ubone kunomthuthi. Kodwa lana kukhulunywa ngabantu. Amen bazalwane. Uma lithi iBhayibheli ngalokho ke ngathi sinani bazalwane sinefu. Lawufakazi abasihambileyo. Ngakho-ke nabazalwane abagijime kuloku kuncintisana abakubuyiseleyo. Amen bazalwane. Kodwa baqaphele ukuthi kunesono esithandela kangaka kumzalwane. Amen bazalwane. Kunabazalwane esikhathini esiphila kusona abalenza ivangeli langacaca. Amen bazalwane. Abazalwane abalenze ivangeli langacaca. Ngakho bazalwane bakhohlwa ukuthi kunefu labantu elisibhekile ukuthi ukholwa ukwenza kanjena yini. Umuntu okholwa yabona abantu bazalwane abayifuni lento esinjani esikholwa yiyo. Abantu abayifuni into abakaJesu.
umzalwane akenzi kanje. Amen bazalwane. Uma uye wakhuluma amagama amabi bathawu umuntu ekholwa akhulume kanje yingoba bazalwane sinefu lofakazi elishaqileyo abantu ababheke thina ngakuhamba kwethu bazalwane angakutomazi uNkulunkulu endleleni yethu yokukholwa kwethu. Asambe kahle abantwana bakaNkulunkulu sibhekile kuJesu yena ngumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu owathola ihlazo enganaki ihlazo kodwa ebheka abantu angabafelayo esiphambanweni. Amen bazalwane wadela konke. Amen bazalwane. uJesu wadela ubukhosi wesendaweni eziphansi ukuba sosusa mina nawe. Amen bazalwane. Namhlanje kunabantu abakholwayo abathi bakholwa basindisiwe. Kodwa emakhaya labevela khona abalifesanga ivangeli. Yesu bazalwane. Emakhaya lasiphuma khona asifesanga ivangeli. Umbuzo uzothi kanjani? Amen bazalwane. Ukuthi habo umzalwane uBlando wayesethi asifesanga ivangeli. Yabona le ndlela owenza ngayo mzalwane. Yona le engalivezi ivangeli. Ukhohle into eyodwa ukuthi sinezi yofakazi elisihaqile elibheka ukunyathela kwethu nokuhamba kwethu. Amen bazalwane. Njengoba ekhaya kini ukabalisa imndeni kodwa uthi uyakholwa yilona ifulele. Amen bazalwane. Lapho leyo mndeni ukabalisile uthi uyakholwa umzalwane wahlukanisa abantu bebekade bendawonye ngakho yilona ifulele. Amen bazalwane. Wakukwenza kwakho kuyamdumaza uNkulunkulu akumveza uKristu. Yingakho bakumalope sizothi sihambile uthi nalona nikhonza naye naye lo usindisiwe indlela yenza kanjena semsebenzini indlela akhuluma ngayo akakhulumi kahle. Amen bazalwane. Ukhuluma kabi. Amen bazalwane. Umthumazile uNkulunkulu. Bazalwane siqaphele ukwenza kwethu phambi kaNkulunkulu ukuthi asimdumazi uNkulunkulu ekhonzeni kwethu. Amen bazalwane. Amen. Bazalwane ekhonzeni kwethu uNkulunkulu asinamdumazi uNkulunkulu. uJesu sikholwa uye bazalwane akasenzeni kahle. Lithi iBhayibheli sibhekile kuJesu engumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Amen bazalwane. Ngoba sihamba ezinyatheleni zomuntu owahlupheka uma senza into asibheka kuJesu ukuthi uJesu wenza kanjani. Amen bazalwane. Uma senza into asibheka uJesu ukuthi yini into ayenza. Silinge singabi nabantu abazohlukanisa intando kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Simkhonze kahle uNkulunkulu singekho izinto. Kunabazalwane la namhlanje okuziwe nokuthi baye emakhweni abo ngenxa yokuthi ekhweni lakhe akakuvezanga ivangeli. Ngendlela afika waziphatha ngayo wangangiveza uNkulunkulu. Yilona ifulele. Amen bazalwane. Baze banyanya abantu benyanya lo mkhwenyana ukuthi lo mkhwenyana angazi indodakazi yami yayifunani kule nto le ubizwe ngento umkhwenyana uthi asazi indodakazi ukuthi wayifunani la kule nto. Amen bazalwane. Ake simvezeni uNkulunkulu la siqhamuka khona nabantu esiphila nabo izinto zasemphakathini esihlala kuwona bazalwane. Ake simveze uKristu ngoba makhelwane bethu bayifuthi baphela indlela esihamba ngayo nangendlela esinyathela ngayo ukuthi iyamveza yini uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Basiphuma labazalwane abesembeni siyehlola ukuthi sisebuko yini uncithisana noma sesihambe eceleni ukubona labo bagijima 200 meters ilona lo mayigijima kahambe komunye ulayini uhamba elayinini wakhe. Uma igijima kukhona lo lapha ya nalo ngale kodwa inhloso ukuyoqeda yini irace. Nathi bazalwane lithi nathi sinokuncintisana kwethu
Ngoba sihambe kulokubekezela, sihambe ngokubekezela kulokumcintisana esikumiselweyo. Ngoba njengemandla simisele ukuba sigijime sibhekile kumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Amen bazalwane. Ngoba uyena umuntu ekumele sibambelele kuye bazalwane. Singahambi ngezethu indlela. Kodwa sibheka kuJesu engumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Amen bazalwane. Sihambe kahle bazalwane. Belithi iBhayibheli uJesu wasithwala ihlazo. Akazange alinake ihlazo. Akalinakanga ihlazo uJesu ukuthi wathesa icala ngenanga. Kodwa wathesa icala lethu ukuthi ayofesa siphambane nefeliso lozethu. Kodwa lithi iBhayibheli emqondeni yena ukuthi uJesu wabikwa, ehlushwa, waphikwa nayizo. Wena usukhathazwa abantu abashumayizayo bangaphenduka usiyadikibala. Ngoba ucabanga ukuthi abantu abaphendukayo baphendula wena. Abaphendula wena kunomnikazi webandla okuyena abaphendulayo abantu. Amen bazalwane. Awona umsebenzi wakho ukuthi phendulani. Kodwa umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi abantu badliwe yizwi likaNkulunkulu, hayi wena. Hlaza wena uzibona ungcono. Amen bazalwane. Uzibona usumkhulu phakathi kwabazalwane. Kanti ukhohle ukuthi uyisebenzi nje uNkulunkulu asithathile ngosebenzisa. Wahamba wathi hamba ubhuquza lapha. Ngoba uNkulunkulu enenhloso ngawe ukuthi wangona nabantu. Kodwa mase bengasaphenduka abantu uzobasabisa. Ubatshene ngezinja ukuthi inokuhlakuseni nifile. Usabisa abantu ngoba basengafuni ukukholwa ubona umsebenzi wakho usenza uNkulunkulu. Bangaphela shumalizwi ebantwini bazohlatshwa yizwi hayi wena. Asikaboni wena kodwa sibona uJesu. Amen bazalwane. Ngoba sinikile abantu abafuna kuvela bona akaveli uJesu. Kumele kuvele uJesu yena yedwa ongumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Amen bazalwane. Sinenze yathi kodwa sezintando wasibizayo. Lithi iBhayibheli angazini ukuthi abagijima bayilungiselele. Kodwa egijimeni ngabo basuke bezozuza umqhele ophelayo. Kangakanani mina ngigijima nomqhele waphakathi. Amen bazalwane. Ngoba sinesela ukugijima sinikezwe ibanga kodwa sibhekile kuJesu engumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Asihambeni-ke bazalwane. Kodwa sihambe sikubani. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Sihambile sibhekile kuJesu ibuye umqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Umgqibelelisi uJesu Kristu owaqala wahlushwa izolo. Bakhuluma kabi ngayo. Kodwa lithi iBhayibheli esekwenze bonke lithi wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Esayifezile inkonzo ayibizele. Wena mzalwane eyiphi inkonzo osuyenzile osuyifezile? Amen bazalwane. Awukaqedi kunebango samele uligijime. Ngoba lana sikwirace bazalwane. Siyagijima. Gijimani. Asigijimeni. Ingakho umhlabeleli uthi ngoba bakuleli ivangeli babagijime sigijima sibheke eceleni. Kodwa sibheka uJesu engumqalisi
Amen bazalwane. Asambeni kahle endleleni bazalwane. Simkhonze uNkulunkulu. Yazi bazalwane kungenzeka ukuthi bakumalapho usukhonze endlini kaNkulunkulu. Kube khona abazalwane abayifu. Amen bazalwane. Abayifu phakathi endlini kaNkulunkulu. Abathi kukhona bathi bakumalope. Besingazi ukuthi kanti nobakumalope besithi yakholwa. Kodwa manje sesithinda ukuthi umalope bakumalope useveseni wabo. Oshuthi asendlini kaNkulunkulu likhona yini? Yes. Kwabantu abakhohlwa into yokuthi abamalope ukuthi abazile kuwe. Kodwa abaseJesu okuyena umqalisi nomphelelisi wokholo lwabo. Kodwa abantu babheka abanye babheka umuntu. Kodwa into emele sibheka kuyo abantu bazalwane. Ekuyena sibizele kuye. Asibizele lapha kwenye indawo kodwa asibizele kuJesu. Ngakho bazanayo sihambeni. Namhlanje sazi into yodwa ukuthi ibanga seligijima sikaliqedi. Sisasohambeni. Sisamele sigijime. Umzalwane akagijime bazalwane. Agijime ibanga uNkulunkulu amnikeze lona. Asizike labazalwane ukuzobukana emahlweni. Kodwa sizele ukuzogijima sizokwenza intshaka lo wajani owasibizayo. Amen bazalwane. Angeke ngithanda bazalwane. Amen bazalwane. Isenhlizweni yami. Andeni bahle. Uma niphuma labazalwane asiyembe ngiqala impilo yethu. Ngiyangizwa asiyambeni. Angisho ukuthi hambani. Asiyambeni bazalwane siyokwenza lento ukuthi ayiqala kabusha. Sihloleni ukuthi senze kahle yini. Bommelane bethu esihlala nabo endaweni. Sivezile yini uNkulunkulu. Sivezile yini ivangeli. Bantu abasha ake nihambe niyomkhonza kahle uNkulunkulu. Bamama ake nihambe niyomkhonza kahle uNkulunkulu. Bababa ake siyambeni siyomkhonza kahle uNkulunkulu. Siveze ivangeli ngala siqhamuka khona. Ibisho nakomakhala nesiphila nabo. Simveze uNkulunkulu. Singathi masifika lapha e-studio la mhlala khona uthi amathofu ufuna uba kublangu wongiphiyena ublangu usho umuntu lowa la okay ahlala lapha ya esubona lapha ukuthi akhona ongahambi manje baqala bathi ngoba indlela enza kanje unkosikazi wakho umphethe kabi kodwa uthi yakholwa lo muntu usindisiwe kodwa indlela amphethe ngayo umfazi wakhe. Amen bazalwane. Yilifule. Bazalwane. Labantu labo uNkulunkulu asenzela bona. Labantu baphuma laphi. Yazi bazalwane. Unkosikazi wakho bazalwane waphuma kuwe. Lapho inyama yakusho washo njalo nokuzo. Wathana. Wathi lona ithambo lami lamathambo ami inyama yami yenyama yami. Lapho inyama yakho kufanele uyiphathe kahle. Ukuze nasemzini nasekhweni lakho bakuphathe kahle. Kodwa uma ungayiphathi kahle ingane yakho. Hey. Ngoba nzima bazalwane. Ingalethi iBhayibheli madoda athandana kuwe. Amen bazalwane. Ngoba thina madoda sikunzima ukuthanda. Amen bazalwane. Lento yokuthanda uvela umuntu wesifazane wadalela ukuthanda. Yazi bazalwane. Umuntu wesifazane unenhliziyo ethambile. Ululu kusho ukuthi uyakuthanda kodwa into kunzima ukuphumelela ngakho. Uyakuthanda. Yazi bazalwane. Kunzima. Ngisho ngiphambi ngaphambi kwengane. Akushoneki ukuthi angibona ngimthandayo. Usengakhuluma ubaba uNkulunkulu. Usho ukuthi uyamthanda unkosikazi ngoba semashidini. Ungakwazi ukusho phambi kwabantu ukuthi ngiyakuthanda unkosikazi. Usho phambi kwengane zakho zibone ukuze zazi ukuthiwa uthando libone lampazana. Ukuthi ukuthiwa into yokuthiwa ukuthanda yini. Ukuze nazo masezigana ngemila zazi ukuthi uthando yini. Babone ekhaya. Njengoba bazalwane umindoda inolaka ekhaya. Yona marizathu esiwabona nasey'nganeni zakhe. Umama ey'mpempe ney'ngane zakhe zokhula nazo ziy'mpempe. Ngoba ziyazi into eziyazi ayikho into eziyaziyo zazimpempe. Yifulele. Ngisho nasey'nganeni asambona ukholo.
bazalwane asazi ukuthi sinomsebenzi ongakanani usimisele wona. Sinomsebenzi omkhulu. Wathi ngemilanga ushona umzalwane. Lento njalo bazalwane yahlala enhlizweni yami. Umzalwane wanikeza ithuba. Kushona ubaba wakhe. Esho ukuthi bazalwane siyabonga ukuthi ngcwele la nizongcwaba ubaba. Kodwa into ebuhlungu kunakho konke bazalwane. Sasilaba thina ekhaya. Ubaba engasinaka. Uma mehuzula yena. Uma ubaba engasinakile. Cabanga ubaba ohlonishwayo. Ngabe simasithi masibuka sibukela kuyena. Kodwa ivangeli akalivezanga. Amen bazalwane. Nathi bantwana bakaNkulunkulu asiveze ivangeli ezinganeni zethu. Akungathi yebo bazalwane ngiyavuma ukuthi endlini kaNkulunkulu kunabazalwane abaswele. Okudinga ukuthi ibandla libanakekele. Niyazi abazalwane. Uthi noma uyithenga igrosa kodwa wazi ukuthi asekhaya kumele wenze njani? Ushilo. Ukuze ivangeli lingangcoliseki. Amen bazalwane. Aliveli ivangeli phakathi kwabantu. Bamzukisa uNkulunkulu. Kodwa malingaze uvela. Sizothukeka bazalwane. Zosithuka ingane zethu. Simthuke bazalwane nithi ubaba wayinakalina. Thina ingane zethu efundisa ingane zabazalwane zihambe ziye emayunivesithi. Kodwa umama wayipatanisa enza yonke into. Kodwa sinobaba esebenza. Kodwa bazalwane noma yini esiyenzayo yazi ukuthi nomlingani oseduzane kwakho. Noma yini oyenzayo kosathaqala. Yebo ngiyafuna ukulezi izinto esingafuna ukuthi inyama uhambe uyofunda. Ofuna ukuthi manje ukwenze. Yazi abazalwane. Kodwa kunezinto ezinkulu okumele ukuthi wazi ukuthi kalicabanga ekhaya. Ukuze ivangeli bamalonga lingaphumi. Amen bazalwane. Ngoba sineke elisikhanqile. Amen bazalwane. Asambeni kahle bazalwane. Simkhonze uNkulunkulu singekho izinto ezisiphazamisayo endleleni. Kodwa sazi ukuthi uNkulunkulu uma isibheke uyathokoza ngathi. Ngoba asenzanga inhlazo. Simkhonze kahle phakathi kwabantu. Amen bazalwane. Ngoba abantu into abayifunayo bafuna uNkulunkulu. Kodwa masingazumveza uNkulunkulu bakuntimbani. Bayophoxeka abantu. Amen bazalwane. Simkhonze uNkulunkulu. Yazi abazalwane. Sazi ukuthi njengoba sishadile amakhosikazi ethu uma umzalwane ubizwe ukuthi uhambe oshumayela. Kodwa yonke into oyenzayo yebo siyazi ukuthi umthwalo usuka kulo mzalwane nomzalwane owunikeziwe ngoba umsebenzi kaNkulunkulu awubone wabantu bonke. Kodwa kunabantu uNkulunkulu anjani abanikezile umthwalo ukuthi bahambe boshumayela. Kodwa ukwenza kwakho umzalwane yenza kahle. Uthi noma uphuma uyoshumayela kodwa ivangeli livele kahle. Yazi abazalwane. Yinto abantwana bakaNkulunkulu. Asimkhonzeni uNkulunkulu kungekho izinto ezisithiyo endleleni yethu yokumkhonza. Bakhokho. Uthi phambili. Omama abadala. Abafundisi omakoti abancane. Ukuthanda amajodo. Kanjalo nobaba abadala. Kumele benze njalo ukuthi emzini kuyahlonishwa. Ngoba uma ningenzanga njalo abazalwane, omakoti benu bohlazisa ivangeli. Yes abazalwane. Uma ningenzanga njalo, ivangeli abantu bohlazisa. Bomenza uNkulunkulu umuntu omubi. Bamenza uNkulunkulu into engafanele ikhonzwe. Ngoba indlela enimveze ngayo nimvezanga kahle. Amen bazalwane. Kanjalo nobaba. Uma befundisa insizwa bayifundise kahle ukuze zazi maseyishadile uphatha kanjani umuzi ukuze nasekhona bamkele kahle angabi yifu ekhona angathi mavele isimo kubenzeka ngisho umuye khona akasahambe ngomgqibelo ngoba sekuyongcwatsha uyazi ukuthi osibani bafuna la ehambe ekhona ngenxa yesenzo sakhe. Amen bantwana bakaNkulunkulu. So nje bazandela ilokho nje. Okusenhlizweni yami. Ukuthi masimkhonza uNkulunkulu asithembekeni phambi kaNkulunkulu bazalwane. Senzeni kahle phambi kweNkosi.
Waba ikona sikubizele. Amen bazalwane. Nithi uJesu wathwala isiphambano. Nithi akazange ashanukele ngishihlazo. Ukuthi la uJesu bazalwane wama endaweni yethu. Ebelathina bazalwane. Ukumbona umuntu mayema uma kunempi, uma ubaba uvikela umndeni wakho, uma ngaphambili uvikela umndeni wakho kuqala. NoJesu wenze njalo. Wama ngaphambili. Unabantu abasesa abafela esiphambanweni ukuze basesiqala singena sazi ukuthi kunendoda eyahlushwa ihlushwe lifa ngento. Ngathi bazalwane sihambe kahle. Simkhonze kahle uNkulunkulu.